wesabatha bandla elikhulu likamenzi wezulu nomhlaba sesingene ehlonipheni imini enkulu yahlonishwa ubaba wethu menzi wezulu nomhlaba eqedeni kwakho ukwenza izulu nomhlaba nezinto zonke mdumiseni odumisekayo. Besabenu Jehova zukulwane ngezizukulwana niqine imithetho yakho nilobela yona uJehova ngenceku yakho uMoses uze ukudumisa kwenu kwamukeleke Thixo ebukhosi ukuba umani ngamdumisi ngemithetho yakhe akakuyamukela imithandazo yino akasoza nehlisela isibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe nigcina. Ngiyancenga zizukulwane ngegama likaJehova inkosi gcinani imithetho kaJehova uJehova umalusi wami angiweswela mina senziwa sakhe uyangelusa ebusuku nasemini uyavumela indlebe zami ukuphatha igama lakhe uyabuyisa umphefumulo wami ekulahlekeni kwawo angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomsawakhe noma ngihamba esigodini sethuzi lokufa ngiwesaba okubi ngokuba isihlangu sikaJehova siyawungivikela ngenxa yomsawakhe uyena wendlala isithebe somsawakhe ebusweni bami wangijabulisa phambi kwezitha zami wagcoba ikhanda lami ngamafutha indebe yami yachicima. Impela okuhle nomsaba kuyangilandela imihla yonke yokuphila kwami. Ngiyahlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zami. Khumbula-ke ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyahlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zakho. Ungaphuthi ukumkhonza uJehova uThixo wakho ngale mini avuse ngayo ebuthongweni obe ulele ungenalazi lokuthi uzobuye uvuke yini. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ongokaJehova umkhonze ukumthanda noma uhamba endleleni umkhonze ngokuba ekuhambeni kwakho uludondolo lokuhamba kwakho noma uhlezi endlini yakhe emini mkhonza bandla elihle ekuthobekileyo nesihloniphekayo likamenzi wezulu nomhlaba umezi mavuma ukubusisa ukuguqa kwethu nokuzithoba kwethu amen. Ekusawukeleni kukaJehova wethukeni kwethu emthethweni wakhe wasibuyisela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe njengokuba singabantwana bakhe kakade. Akekho omunye ubaba wasidalayo akekho nomama osinesayo kuJehova kuphela wasibuyisela kuye wethukeni kwethu emthethweni wakhe ngalamazwi esabatha. Yisabatha namhla abantu nonke nina nimesaba uJehova nina nabantwana benu gcinani umthetho wesabatha ngokuba kuyintokozo enkulu uNkulunkulu ukugcina isabatha. Mina ngiyancenga amaNazaretha ngegama lenkosi uJehova ningazezi lukhuni inhliziyo zenu bantwana bakasenza ngakhona. Ekuncengeni kwami ngegama lenkosi uJehova gcinani isabatha likaJehova lingumkhosi kaJehova oyingcwele. Ningabi njengokhokho benu okhokho bethu abazenza lukhuni inhliziyo zabo uJehova wazobajezisa kanje namhla sesithwele izono zabo. Gcinani-ke isabatha likaJehova lalelani izwi likaJehova. Ukulalela izwi likaJehova kuhle ulalele ulenze ungalaleli nje ungezi. Gcinani isabatha likaJehova isihlabelelo.
wenza umsebenzi ngalo. Uma usebenza umsebenzi ngalo uyalethuka isabatha likaJehova. Lo ungumthetho ukuthi uyakusebenza izinsuku ezisithupha kuphela. Ngosuku lwesikhombisa usuku lokuphumula wena nabendlu yakho. Lungumkhosi kaJehova oyingcwele. Olokudumisa uJehova kuphela. uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngabagcinayo usuku lwesikhombisa. uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke. Lapho bebuthene khona begcina isabatha kababheki ngamehlo akhe. Ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Kodwa beka indlebe yakhe ukwamukela intokozo yokuhlabelela kwabamesabayo. Abagcina isabatha ngokufaneleyo. Abahlosisayo ukuthi luphi na usuku lwemiswa uNkulunkulu ngeqiniso lwesabatha. Isihlabelelo. Othuma
Umona ndoda oyinhloko yendlu yakhe inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo. Uze isono songahloniphi kwayo abazali bayo singabizwa phezu kwakho. uNkulunkulu akunika wena nkosikazi oyinhloko yendlu yakhe inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise. Ngokuba lithi ilizwi indodana engahloniphiyo uyise ayibulawe. Uma wena nkosikazi ungayifundisanga kahle indodana yakho isono sokweyisa uyise siyobizwa esandleni sakho. Uma ndoda ungayifundisanga kahle indodana yakho ukuhlonipha wena mzali wayo nonina wayo igazi lesono sokweyisa kwayo abazali bayo lobizwa esandleni sakho. uNkulunkulu akunika wena ndodana yami inhliziyo yokulalela izifundiso zikayihlo zokuthi ungamqhubekisi umakhelwane wakhe empini yakhe. Lokho kusho kungukuthi ungaboyifisa intombi eseyiganile omunye umuntu. Ungayibheki nokuyibheka isono esibi leso. Lalela kahle ndodana yami ukuhlonipha uyihlo nonyoko kwandisa insuku zokuphila kwakho emhlabeni. Yilokhu ungasekho ixhegu emzini wakho nifa nibancane ngokuba niqina umthetho wokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Bangaze basho ukuthi azizalanga lutho. Uma uyihlo nonyoko beke bakusola kuyiqalekiso lokho. Ndoda hlonipha uNkulunkulu ezinsukwini zokuphila kwakho. Yenelisa umthando umkakho. Ungakhubekisi inhliziyo yomakhelwane wakho emzini wakho. Ungamfiseli okubi umakhelwane wakho emzini wakhe. Ungacabanga ukukhipha umphefumulo womunye umuntu. Kuyisono khona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa uyokufa nokufa. Fundisa indodakazi yakhe ingazoni. Wena ke ndodakazi lalela izifundiso zikayihlo nonyoko zokuthi hlonipha uyihlo nonyoko. Uma ulalela kahle izifundiso zabazali bakho uyokwendela izinsuku zokuphila kwakho phansi kwelanga. Uyabusiswa eganeni wakho nenzalo yomzimba wakho iyabusiswa. Nilalele kahle endlu kasenza kakhona ningazenzi buthunthi izindlebe zenu nezinhliziyo zenu ningazenzi lukhulu. Nibonela kahle ukwabiwa kwezwi kaJehova. Ningabothwala umthwalo ngesabatha likaJehova. Noma niphumamaze nonke phansi kwezulu. Nilethe umnikelo wenu ngenjabulo kuJehova emzini wasephakameni. Ake uyamukela uma ningalaleli ugcina usuku lwesabatha. Uthumo malube kuyo wenza izulu nomhlaba. Amen. Mabeka. Ayikhumbule indlu wasenza ngakhona nokudingana echithekileyo. Ayibuthe echithekeni wayo. Amen. Makenze njalo wenza izulu nomhlaba phakathi. Amen. uNkulunkulu Nkosi yethu kwamukela ukuthandaza kwethu kungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho makube njalo. Amen. Sihlabele.